Yep, sanibonani guys. Please like, share, subscribe to my YouTube channel, especially if you are a Kaizer Chiefs fan. Lena yi-get back. I'm doing get back. Yes, lena yi-get back. Khe wabona umuntu makakushaya. The time wena ubuyisela kuba mnandi njani. Umuntu futhi ozozwa ubuhlungu ngale nto engizoyikhuluma makaye e-police steshi ayovula icala manje. Mara i-CAF ayiwini ayidakwa. Mm. I-CAF nesidakwa akuhlangani. Ayi akuhlangani phela lapha kudlala abantu aba-sober. Mawudakiwe nje vele mawudakiwe hhayi uzodliwa kuma-penalty. Makudlala abantu abadakiwe, hawu uzodlala uwine abo-M_T_N 8, abo-Nedbank Cup, ya. Mara i-CAF ayidlalwa yidakwa, i-CAF ayidlalwa yisidakwa. Ngiyaxolisa mkhulu mara i-CAF hhayi. Isidakwa asidlali ku-CAF ngiyaxolisa mkhulu. Le nto le akusiyo eyedakwa le bathi i-CAF Champions League. Hhayi akusiyo eyedakwa, akusiyo eyedakwa nkulunkulu ngiyacela. Ngiyacela nkulunkulu akusiyo eyedakwa. Siyabonga hhayi. Oh, sangamane siwabula mthuthu mara i-CAF hhayi akusiyo eyedakwa shem hhayi ngiyaxolisa.